Bafowethu, nginibingelele lonke bafowethu, sithemba ukuthi niyaphila. Bafowethu, sisaqhubeka nazo izindaba ezenzeka lapha kwi Ad Hoc Committee kanye nezenzeka kuMadlanga Commission. Wenganza kwethu, ningathuswa inyoka engenawo upoison nengenawo ngisho amazinyo, kunganikhathazi. Izolo ukuqala kwe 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 committee noma ukukhulunywa kwayizolo, kube khona into ekhona eyenzakalile engafanele yenzeke ngokusemthethweni. Abezomthetho, abameli bayazi, futhi iqalwe yilo we-MK, ubani, Nomvalo lo ommeli, wakuveza ukuthi cha, asikwazi ukuthi silalele ubufakazi bestatement esingasayiniwe, futhi wena Cat Matlala ovumayo ukuthi awusifundanga futhi ayibhalwanga lento nguwe, okusho ukuthi uMatlala leyanto ibhalelwa abameli bakhe, kufunela ayifunde, ayi-understand, ebese isayina. Nangizwa bafowethu? So lo muntu obesho lento uwumuntu omthetho futhi olida ubufakazi lapha, uadvocate ubaba lona omkhulu, ngizombiza kanjalo ngoba ngifuna izwakale kahle, kunobaba obonakalayo ukuthi hayi, ingwefu impela, insizwa sikhulile lapho, kuyona elidawo lapha kwi-Ad Hoc. Ubaba loya naye ubevumela uNomvalo lo we-MK. Ningixolele kancane ke, ibongo zabo ngibuye ngiyiconfuse uma ngiyiconfuse, kodwa uyazi ukuthi kule genge le MK kodwa ukhona uNomvalo, ukhona futhi umuntu ommeli kubona. Into ithi umnumzana uJulius Malema waba against lokho, wangavumelana nalokho ukuthi kufuneka uCat Matlala kube ukuthi istatement sobufakazi bakhe azosethula funeke masayiniwe. Wathi hayi, hayi, kade lothiwa uCat Matlala, sifuna uCat Matlala, sifuna uCat Matlala, angivumeli lonto leyo, akhulunywe, ayiqhubeke. Bekungafanele iqhubeke, ngoba uma ngabe eqala ekhuluma into noma ngabe yini ayikhulumayo ikati leli la kaMatlala, kusho ukuthi leyo nto leyo isazoshintsha, usengayishintsha yonke le nto leyo, ayihliphize, ayiphike, ngoba ayisayineliwe, akayisayinelanga, ifana nento engekho, null and void. Ayikho lento abeyikhuluma izolo ekulesi statement esingasayiniwe. Nisahamba nami nganza kwethu? Ayikho lento abeyikhuluma izolo ye-statement esingasayiniwe. Istatement bekufuneka sisayinwe. Uma ngabe niyakhumbula, uqala nqa ngosuku lokuqala kuqala ukuzovela uGeneral Mkhwanazi, kwake kwaba nenxushunxushu ecishe zibe kanje zento kwakufuneka ishintshwe, isayinwe, ngoba yonke into ekukhulunywa ngayo lapha kumele kube ukuthi isayiniwe, yonke into iyi-original futhi ayisiyona ikhophi. Into eyikhophi kuphela yilena efakazela into okhuluma ngayo. NgesiNgisi phela bathi annexa, kuno annexa 1, annexa B. Uma ngikhuluma ukuthi wangifonela nini noma wangisendela uWhatsApp, funeke ngiwuprinte, ngiwuprinte lowo WhatsApp, unanyathiselwe lapho, ubonakale ubufakazi, uyabona? Futhi nganza kwethu, ayikho into ethi ngempela ngempela uqinisile uCat Matlala into ayishoyo ukuthi wahlangana no General uNhlanhla Mkhwanazi. Ndonga, I salute you, my sir. I will always be behind you and I'm still behind you and I'm not convinced any otherwise. I salute you, Ndonga Mkhwanazi Shamas. Ayikho into ethi ngokuhlangana kwakhe noMkhwanazi wabe semukela intshontsho noma wayemfuna ukuthi amnikeze imali. Ayikho into eyi danger. Mhlambe nengase ngicabanga ukuthi hayi, hey, noMkhwanazi niyabona ke, hey, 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 ayikho ukuthi kwahlangana eBeverly Hills, othi not eBeverly Hills, uthi bahlangana eThe Pearls, kune information ayifuna kumuntu osebenza endaweni ethizeni. Akangeke bafowethu unkwaliyezwe ngeke aze ayofuna esigebengini. Khumbulani lamazwi, there will be no peace between isigebengu nephoyisa. Amazwi ashiwo uNkwali leyo. There will no peace between isigebengu namaphoyisa, there will be no peace. Akusoze kwaba khona ukuthula phakathi kwamaphoyisa nezigebengu. Siyicacise amazwi ashiwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lawo, ningawakhohlwa. Inganza kwethu izweni kahle lento. uNhlanhla Mkhwanazi it's a iphoyisa eli top, iphoyisa eliphezulu kwezobuchwepheshe. Usebenza nabezobuchwepheshe laba ababezothi ama intelligence. Yena uyi intelligence uqobo layo, yena uqobo lakhe, esebenze no General uKhumalo oyi head of intelligence. Nangizwa ngithini kunini? Unjinga wezomthetho kwezamaphoyisa, uchwepheshe lo. Ayikho into angayihlanganela nesigebengu ethi yofuna information esigebengwini. Yena uye esigebengwini ngoba eseyosibopha, esesifuna, esefuna sijezele for amacala aso. Futhi uma ngabe silwa asithele phansi. Ayikho ke lonto leyo ukuthi uNdonga wahlangana nobani ehlanganiswa uBheki Cele, uBheki Cele wahlanganisa lokho, yabo. Mhlambe ke abanye abantu bangathi hayi phela kwafuneka sitshele makuwukuthi uhlanganile. Yes, uma kuwukuthi akasitshelanga uNdonga lapho, kodwa uyobuya naye uGeneral Mkhwanazi azoyiphendulela ukuthi yini angayivezanga leyo information makuwukuthi wahlangana naye, yabo. Yini eyimenza ukuthi ahlangane naye? Yayitho ngisho, kodwa angikuvumi lokho, ngoba uma kuwukuthi uCat Matlala uqinisile, sizobothola phela ubufakazi bamakhamera, bamavidiyo, ngoba laphana eDi Pels ihhotela elinamavidiyo aqoshwa njalo uphuma ungena. Sizobuthola ubufakazi ngoba zonke izinto esikhuluma ngazo lana zinobufakazi. Niyangizwa ngithini bafowethu? So ayikho ke into ekufuneke bese nithi nizoyithemba eshiwe isigebengu, isigebengu esinjengoCat Matlala, uVusimuzi Matlala, inkuzi malanga nje, umgulukudu wesigebengu. Kanjani ukuthi nina abantu base South Africa nizokholelwa into eshiwo umgulukudu, ngisho nalena yokuthi ke unikeze uBheki Cele u500,000? Hayi, mina ngikho lapho, angikho la lento le. Sidinga ubufakazi. Ungalinge nje Cat Matlala ucabanga ukuthi uzothi hayi ngamnikeza ucash cash. Awusikhombise kuyowukhipha lo cash ebank ukuthi ngafike ngakhipha ucash kanje, ngamnikeza nanku ucash ngukhipha. Kodwa sizobufuna ubufakazi bokuthi uthi wena wamnikeza imali. Hayi ke abantu base South Africa ukuthi bafowethu senzovele nikholele ukuthi isigebengu esumgulukudu esesibulala abantu abangaka, esinamacala ajube ajule kangaka, ebese nina sithi sekuzothi ngoba nakho ngahlangana noMasimula, ngahlangana noBheki Cele, ngahlangana noMkhwanazi, senifuna uvele nikhole nje ebese nigijima ni conclude nikholwe. There is no such a thing, ayikho into enjalo. Mina ngiyayiphika, ngisasho namanje ngithi uCat Matlala unamanga, uCat Vusimuzi Matlala unamanga, yabo. Futhi usile lo. Le statement esinga afungiselwe sona esingasayinziwe, usho kanjani Julius Malema ukuthi akulokhuze umuntu akafaka akafunge afungele istatement, athule ubufakazi ngestatement esingasayiniwe, afunge ngempela? Shoot, zonke lezi zifungo lezi enizenzayo nisenza ijoke, nidlala ngathi nina. Into enjani le? Hayi, ngeke, ngeke, angivumi, angivumi le. So ke bafowethu, istatement asayineliwe, 1 2 uCat Matlala kunezinto athi ngeke akwazi ukusiphendula kuzona ngoba zizom incriminator, okusho ukuthi zizomshisa, kuzobe uyayishisa yena lapho. Cha, lapha uzothula bonke ubufakazi, uzophendula imibuzo yonke oyibuziwe. Wethu uyazishisa noma unjani njani njani, se under investigation yonke lento vese nawe uzo investigate, uzophenywa nawe. Phendula Cat Matlala, phendula yonke into abakubuza, ufike uyiphendule. Akukho la uzothi khona kwanjani njani njani, kodwa le affidavit engasayiniwe, no, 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 no. So bafowethu, asingathathi amanga esigebengu la, amanga lesi sigebengu. Ningathembi into ayishilo. Angithembi kaCele, angithembi.